Asakhane iwuhlelo lukahulumeni umasipala weTheku alithatha waliqhuba la njengengxenye enika umphakathi ithuba lokuthi axhumane ngqo nohulumeni. Ngaleyo ndlela ke silana ukuqhubezela lolo hlelo. Umphakathi uyasizakala ngempela nje namhlanje nje bathola ukuthi bakhulume nokuthi bafinyelele endaweni yabo le eseduzane, bafike mahhala, balethwe mahhala, bajabule kakhulu, baneme kwangempela. Siyathokoza kakhulu ukuthi umasipala weTheku ukwazile ukuthi asithumelele iminyango lesi esikuyo njengamanje ukuthi sikwazi ukuthola usizo, inkinga yama-water, yonke inkinga kuningi kakhulu izinto abasilungisela zona la ngaphakathi. Kukhona ke namakhompyutha, bakwazi nokuthi bakuhlolele ukuthi isikweletu sakho sime kanjani, bafotokhophe, benze zonke lezi zinto. Siyabonga kumasipala weTheku ukuthi usilethele usizo olukanje eduzane kwethu, nanokuthi njengoba silapha ngoba sineyinkinga and siyathemba ukuthi sizosizakala kuyinkinga ezahlukahlukene. Sinethemba ukuthi njengoba eshilo umeya ukuthi kuzothi ngoMarch esontweni mhlawumbe lokuqala noma kwelesibili bese buyisa impendulo ukuthi lokho bekulandwe yilaba abazolanda izikhalazo zomphakathi, kuzobe sebekwazi nokubuya nempendulo ukuthi mhlawumbe laba beyithumela khona kuzobe sekhambe kwafikaphi.